Phathizwe mfokaNtuli. Njengosonkondlo ngale nkondlo ngizohluka kokonje abantu emhlabeni umuntu bembonge sefile eyi ngoba njalo umaskandi. Bathi bawubeke ebalazweni behubho likabhejane esiswini sabo basithi inhlamba nendelela amaphimbo kabanawo. Angisayiphathi-ke engoma incane ngathi bantshontsha la kuwena mphembo. Ophembe ngephimbo wavuthela ngamazwi qeda ukavuthula uyabhabha wengoma. Ngikhuluma nje nabamhlophe bathakasela ubukhona bakho Phathizwe kodwa ngeke bekubone uhamba uchoma ngalokho. Angithi emculweni akazelanga inhlamba nokuchoma wazele ukujabulisa abantu. Pho mina ngingahlala kanjani ngingambongi uGodide ngomculo wegolide. Kumanje lonke izwe lihamba lishaya i-stress pause ngenxa yakho Phathizwe. Ngikhuluma ngegcokama langempela into efika emculweni ngento yalo lodwa. Kungekudala bazobe bemzondela yona sebesothi shuni kaMgqumeni laba hubhana ngawo besitshela ukuthi bayacula. Futhi nina eyi awuthi ngithule. Ngoba mina ezami izindlebo zilizwa kahle lakhe iphimbo kakhulu uma esekhala ngobabe sodumo. Yingakho nje ngize ngathatha iphepha ngalifunza ngalamazwi enjabulo esiyithola ngomculo ofike kwacaca ukuthi uNkulunkulu usasithanda. Njengembongokazi-ke izwe ngilibeke ezandleni zakho mfokaPhathizwe. Okuyilapho ngithemba ukuthi lizofumana khona injabulo nokuphila. Uthuliswe umbongokazi.